kuyikona ukuthi khona inkinga engibhekana nazo uma kwenza ngale ndlela le ukuthi lokho ngisaka mngani wakhe. Okay. Eqinisweni into engilethe la ukuthi mina nomngani kaSibuseke siyathandana. Nakho. Asithandani. Sihlale phansi. Anisathandani. Msholozi Uthandana kanjani umngani wami? Uthandana kanjani umngani wami? Zokuchazela. Ngimacela wehlisa umoya, sithando sami ema. Ngizoqhubeka ngichaza. Ngiyazi nami ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Msholozi, aqondanga. Bengaqondile Msholozi, ungangishayi. Msholozi, cela wehlisa umoya sithando sami ngiyacela sikhulume. Cela uhlale phansi mama. Uhlale phansi. Kwenzela yonke into. Uhlale phansi. Ngiyazi. Ngikwenzela yonke into. Ngiyazi sithando sami. Ayikho into engakwenzeli yona. Ungazungifoqa kanje. Yaxolisa. Nami bengidla yonke lento lena. Ingakho ngicela ukuthi ngize lana silungise lento lena. Because njalo mangiya kamngani wakho, uma uphuma uyongithenga into yokudla lapha endlini, ufuna silale njalo mina sekhathele. Namanje siyahlabana naye. Usuwazi iphi plus TK wena? Usuwazi amasenda TK? Angithi bengithembisa ukuthi uma ngingakwenzi lokho uzosebenzela sho ukuthi mina nawe siyahlukana. Into bengayenza. Lo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele sikwamukele kwenye futhi episode entsha shawu umacekeceke. Uyazi ukuthi ke each and every Monday no Thursday sikhipha ama episode amasha khona la kuhlelo silungisa umjolo lithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa futhi ukuthi lekhaya khona enye show ebizwa ngokuthi Abangani Bethu. Ingakho ke senze isiqiniseko sokuthi noma ngihluleka ukuthi isiqiniseko bengifuna ukuthi isiqiniseko senze isiqiniseko sokuthi sikushiya nezinhlelo eziningi ezahlukahlukene ezokwenza ukuthi ujabule lapho ngasekhaya. Siphinde futhi silungise nala kumele silungise khona. Sikukhombise futhi ubuhle babangani kanjalo nobubi babangani. Kube kuwena ukuthi ufunda kanjani ubukele lapho ngasekhaya. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare noma ngabe ukephi wazi ukuthi ngempela ube ingxenye yomndeni wethu. Sikhule sonke siphezulu. Ungakhohlwa futhi nanku thanks la eceleni. Pressa phela khona uzokwazi ukuthi donate ngaloko okuncane ongakazi ukulekelela ngako i-channel ukuthi ikhule ihambe ephezulu. Ngakhohlwa futhi ukujoina i-membership yale channel khona uzokwazi ukuthi siphinde futhi uthole izinhlelo zethu exclusively abanye abantu bengakazitholi wena uzithole kuqala. Did I say my name? Gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Njengenjwayelo mawukuthi nawo uneyinkinga ke zithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mawenze njalo kwazi ba mhlawumbe kuma episode alandelayo sobe siphethe wena sazi indaba yakho nanokuthi siyilungisa kanjani eyakho indaba khona la uhlelweni silungisa umjolo. Njengenjwayelo asikwazi ukuqala nje singambonganga uNkulunkulu. Siqala ngomthandazo sonke sibheke phansi sisho kanye uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele. Mawenze njalo noma kanjani izinto zakho zomjolo zizohamba kahle. Mawukuthi ubekuncisha uzokupha. Mawukuthi akuhambi kahle emjolweni yakho izinto manje zizohamba kahle. Ngiphelezele ke sibone ukuthi namhlanje siphethe bani and indaba yakhe siyilungisa kanjani. Sanibonani, igama lami Amahle Khumalo. Ngibhalele kule show isilungisa umjolo ukuze bakwazi ukuthi bangisize nami kulomjolo wami because iningi inkinga engibhekene nazo nomuntu wami. Asiphinde sikubingelele imbukelo wahlelo silungisa umjolo. Yalazi kudaba ukuthi masihleli kanje suke solungisa indaba yomuntu othile endabane ke ezithinta umjolo. Uma ukuthi uyaqala ukungibona namhlanje noma uyaqala ukubuka le channel igama lami ngingudlala Matifana. Lolu hlelo silibiza ngokuthi silungisa umjolo. Sila eThekwini eGagasini la eKZN kodwa ke usibuka noma ngabuke iphi nendawo la osibukela khona noma ngabe siphi isikhathi. Yona into emnandi leyo ke ngokusibuka la ukuthi asinaso isikhathi esingena ngaso. Hayi mhlawumbe uthi singena ngo9 singena ngo12 siyakwazi ukuthi noma inini mawukuthi nje uhalela ukuthi uphinde uyobuka namanye ama episode asekadlala ungakwazi ukwenza lokho noma inini noma kephi. Oh okay ne njengamanje ke solungisa indaba ezithinta umjolo sibone ukuthi kuhamba kanjani emjolweni eminingi yahlukahlukene. Khona ubafo seceleni wami njengamanje sokhuluma naye and find out ukuthi why ezitholela namhlanje mfethu hamba kanjani? Akaphile angishapu. I know mina mfethu bangibiza
i-next big thing in KZN udlala Matifane. Okay. Mina ngiyalazi igama lakho bangitshelile abangibhalele ukuthi ngizobe nginawe. Okay. But umbukelo obukayo njengamanje akanayo i-idea. Ubani osinayo namhlanje? Igama lami nguSibungu kaZuma. Sibuzuma. Yeah. Siyajabula kakhulu Sibuzuma ukuba nawe namhlanje ohlelweni ukuthi sizokhuluma nawe mfethu. Njengoba ulana kuyalizwa igama silungisa umjolo. Yeah, Okusho ukuthi yeah. nawe mfethu khona la kumele ulungise khona emjolweni wakho. Umuntu wakho Amahle. Usibhalele la kwishow wathi khona izinto mfethu afuna ukuthi nizilungise. Ongichazele nje ngoAmahle ukuthi umuntu onjani. Hey bafu ukuchazele ngoAmahle. uAmahle umuntu oright, onothando, ongiphethe kahle, ongithandayo unginika isikhathi sami engisidingayo. Okay. So Akukho okuningi. as umuntu okuthandayo, okunakekelayo, okukhathalelayo, yakunikeza nesikhathi. Yeah. Mhlawumbe mewukuthi nizithola niney'nkinga nike niy'lungise kanjani? Niyahlala phasi nikhulume, niyazibana nje mhlawumbe isikhashana nenza kanjani? Sike sihlale phansi sixoxe. Angitshene mengabe kukhona la khona nenkinga khona silungise njengabantu abathandanayo. Njengamanje umjolo wakho usehlelweni silungisa umjolo ngoba kukhona izinto ekumele zilungiseke. Mhlawumbe wena as uSibu are you aware ukuthi khona into wrong emjolweni noma mhlawumbe uzozwa ngawo mama ukuthi into engamphethe kahle? Hey kona ngiyathuka njenganami ngila ngoba ngazi ukuthi yonke into right emjoleni wethu kabili. Ngingaziye kodwa ngakuyena. Abantu besifazane futhi bayakhalaza uma ungabathinti kahle. Uma ungamthinti sisikahle. Ngiyazi ukuthi i-private and i-personal life yini le. But asikhulume nje ngenkonzo mfethu ukuthi when it comes to enkonzweni uyamdedisa umama noma uyadraga kabili mase uthi hayi no ngelinye ilanga. Hayi ngokwami mina ngenza right akukho kudlula. Hayi no mfethu vele kuthiwa umuntu akayishayeli izandla so ngiyakuzwa lokho kushoyo. Yeah. Already mfethu ukuthi uzwe umama ukuthi ufuna ukuthini kwepha. Ya ayikho inkinga. Okay. So nginikeza ke opportunity ukuthi umama eze la uzokhuluma naye sizwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena. And ke njengoba ubona sinethimba esisebenzisana nalo lizokwenza sure ukuthi ni safe la noma kuphakama imimoya but ekugcineni isixazululo siba khona. Khumbula lekhaya asilwi siyalungisa. Usawready ukubona umama wakakho noma intombi yakho nikhulume naye usibone ukuthi nilungisa kanjani. Umfowethu uzoya kusilandela umama nikhulume naye sibone isixazululo ukuthi sihamba kanjani. Nawe ke mbukeli ungathi ubukela ubungakhohlwa ukusubscribe lapho uphinde futhi ushare i-channel yethu sibone ukuthi ke sikhula sibhekephi. Ngifuna kuphele lo nyaka mhlawumbe share noma imiliyoni awusiza usilekelele. Share i-channel yethu kukhanye kube kuhle sibone ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Thina sisebenza nayo iyahamba njengamanje iyolanda ke umama noma intombi yamfethu imbeke la sikhulume naye. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila njani? Hayi no, ngiyaphila. Njengokucela kwakho ukuthi ufuna ukuthi sikulandele umuntu wakho. Khuleka, relax. Usekhona manje umuntu wakho ukuthi sizwe ukuthi yini lo ufuna ukuyikhuluma naye. But ke ngifuna ukuzwa amasayidi omabili. Sengikhulumile naye njengoba ngizokhuluma futhi nawe manje. Ngalizwe usayidi lakhe. Mhlawumbe mengingabuza nje kuwena uMaburu umuntu kanjani mhlawumbe meyabe sikhuluma nje kwe-relationship injani i-relationship yenu? Angeke ngicamba amanga kena umsholozi ungiphethe kahle. Ngabe ngicamba amanga because uhleze ngijabulisa kanginakekela wenzela sure ukuthi ngihlale ngihappy. Omunye umbuzo engibini ngambuza wona ukuthi mhlawumbe mewukuthi nabantu abaney'nkinga noma asiyazi ukuthi ama-relationship amaningi kunako ukuthi kuhlale kuvele iy'nkinga. So nina mengabe kwenzeka into ekanjalo nenze njani nilungisa kanjani njengoba namhlanje nizithola nila? Sike sihlale phansi sixoxe sikhulume because vele inkinga esiba nazo akusona inkinga enzima kakhulu. So le engilethela namhlanje kungaphezulu kwamandla ami ukuthi ngakhuluma naye sisodwa. Okay. I know. Mfowethu khumbula ngithe kuwena relaxa, be calm wenze sure ukuthi uyamlalela umama. Then ekugcineni ke mhlawumbe mase sithola isixazululo. Uyezwa ukuthi inkinga ezanayo umama ungathi inkulu kakhulu uthi akakwazi ukuthi niyilungise ninobabili. Kodwa ke uthi ngingamkhulumela ngimnikeze ithuba mfethu lokuthi nikhulume nobabili. Amahle ungakhuluma ke nesithandwa sakho. Sholozi. Sithando sami. Yeah, okay. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ya ngiyazi. Futhi ngohlezi ngikuthanda yezo. Yazi kahle. Kodwa sithando sami nento engangiphathi kahle. Eyenzakalayo. Yini le ngaphansi kahle?
hlezi ngiyibuza ukuthi yindaba njalo uma sizoya endlini hlezi ngisaka mngani wakho angikaze ngiyeke indlela njalo kumele sendlini ngisaka mngani wakho yindaba kwenza lokho ngizokubekela nje kahle yabo angithi uyazazi ukuthi uhlala kude wena phela and njengohlala kude nami ngihlala kude kanti kamngani nami ingcini iseduzane iyona ndawo engakwazi ukuthi yabo sibe soba ukuyona leyo ndawo yabo mina isono sami ukuthi angikutshenanga ngiyakuzwa kodwa kumele ungichazele ukuthi ungitshele ongcono ya ngiyalivuma iphutha lami lapho so wena dadewethu yini le kwenza ube consent kangaka ngokuthi akakuvaleli kubo ukuvalela emzini yabantu ingoba mhlambe uphatheka kabi noma uthandi ukuthi uvalele emzini yabantu ila inhloko yosisi abathi no ngifuna ukuvalelwa mina kini eqinisweni angithandi kodwa ngiya-understand isimo sakho mayichaza kuyikona ukuthi khona inkinga engibhekana nazo uma kwenza ngale ndlela le yokuthi lokhu ngisaka mngani wakhe okay eqinisweni into engilethela ukuthi mina nomngani kaSibuseke sisathandana asisathandani anisathandani msholozi uthandana kanjani mngani wami uthandana kanjani mngani wami zokuchazela ngimacela ukwehlisa umoya sithando sami ema ngizoqhubeka ngichaza Uyazi ukuthi uthanda ngiyazi nami ngiyakuthanda msholozi aqondanga bengaqondile msholozi ungangishayi msholozi cela wehlisa umoya sithando sami ngiyacela sikhulume ngicela uhlale phansi mama uhlale phansi kwenzela yonke into. uhlale phansi ngiyazi Mina ngikwenzela yonke into. ngiyazi sithando sami Ayikho into engakwenzeli yona. ngiyaxolisa Ungaze ungiphoxe kanje. ngiyaxolisa nami bengidla yonke le nto lena ingakho ngicela ukuthi ngize lana silungise le nto lena because njalo uma ngiya kamngani akho uma uphuma uyongithenga into yokudla lapha endlini ufuna silale njalo mina sekhathele Namanje sizahlabana naye. Usuwazi iphi iPlatic wena? Usuwazi amasenda TK? angithi bengithembisa ukuthi uma ngingakwenzi lokho uzosebenzela sho ukuthi mina nawe siyahlukana bengekho into ebengayenza Awungithandi. ngiyakuthanda Ayikho into ongithanda. ngiyakuthanda ngaba ngikubizanga lana ukuba ngikuthanda Ungalala nomngani wami. yo yani bengaqondile nami msholozi Mina nginikele kuwena ngayo yonke inhliziyo yami. ngiyazi isithando sami Uyazi. ngiyazi Ayikho into yakhe engakwenzeli yona. ngiyakwazi Ungaze ungiphoxe ngomngani wami bo. ima mama uveza ukuthi nanithandana naye kudala ya umngani sasithandana but kudala. namanje mengabe ufika noma umfowethu ekuvalelile kubo usanesikhathi sokuthi akucele ya akucela ukuthi ecela umsekisi Ya, kunjalo. Basahlabana lapho. uyavuma mfethu kodwa-ke uthi bafa lalela mfethu ngiyazi lento ebuhlungu akumnandi ukuzwa ukuthi ushere ikhekhe nomunye umfana kodwa-ke uthi umama ubesekhathele ukuthi le nto le engaze ifike kabuhlungu mhlawumbe ifika ngomngani because umngani ubethatha i-advantage yokuthi bake bathandana so mekuwukuthi uyanqaba athi uzomtshela noma uzokutshela wena ukuthi phela badlala so it's better ukuthi uzwe ngaye qobo ngiyakuzwa kodwa kubuhlungu ukuthi ubo bonke kodwa abantu sengaze angitshithelele nomngani wami umuntu engiphilisana naye kwayena umngani wami usho ukuthi ungengisilima mina sekucacile baba uyangibuka nje mina ngihamba nesithanda sami ngathi uyazi wena ngasese ukuthi bona bayadlala sekucacile mfethu mhlambe i-relationship yakho nomngani TK ikanjani njengamanje khona izinto ade kayikhombisa kuwena ukuthi udla intombi yakho noma eyi bafo yabo ngendlela esizwana nayo leya ndoda mina ngididile ngoba isikhathi esiningi futhi besingasasichithi nami kusho ukuthi sona isikhathi ade sithole ukuthi bephile noamahle kanje so njengamanje
wenze njani mfowethu? Uyaqhubeka uyazwana no-TK noma uthatha umuntu wakho uyamprotect uyomvalela kini noma kukude noma mhlampe kuthiwa bongafuni azi ngenxa yesimo? Mina bafu wamahle ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyamthanda futhi ngohlezi ngimthanda. Ngiyamdinga futhi empilweni yami ngoba kunezinto eziserious amahle akangitshela ngazo empilweni. Ngiyafisa ukuthi engathi ngahlezi ekhona empilweni yami. Angifuni ukuthi asuke empilweni yami. Mhlampe amahle wena uze ubone ukuthi kurong ukuthi akuvalele ubuka mngani wakho. Ingobani ububona ukuthi mhlampe bayakudlala nomngani wakhe yilo kade ufuna ukubona? Cha. Empeleni ngiyazi ukuthi uyangithanda mina Msholozi. Abengeyadlala ingane. Because khuluma nayo yonke into naye sikhulekile sebo2 siyathandana. Bengona ukuthi ebengidla lento le ngiyazi ukuthi indaba yendlu nani kukude nami benginakho ukucabanga lokho. Kuyikona ukuthi mina bengingakuthanda ngoba umngane wakhe useadvantage kimi. So njengamanje nangu la uMsholozi useyalazi iqiniso lokuthi bekwenzakalani. Okusho ukuthi noma ngabe yini ebeniyenza ndawonye lino-TK senizoyiyeka manje nifocus kwi-relationship yenu nobawu2. Yeah, njalo. Yabona mina. Yabona ngisuka la ku-TK. Angifuna nokukhuluma into eningi kodwa into engizoyenza kuyena ngizomfundisa isifundo ukuthi kwabanye abantu angaphinda ayenze lento ayenzayo. Ngoba shuthi ubulima bami mina ukuthi cha ngiphila naye nokuthi uyangibona ukuthi ngiye-right kuyena. Sefana ngihambe ngaleni. Ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. So mfowethu njengamanje usutholile-ke iqiniso. Umuntu wakho niyaqhubeka naye noma ngoba usuyazi ukuthi kodwa mfethu ngicathi kunama-reason yazithola izizathu zokuthi yonke lento beyenziswa yini and umngani wakho ethandana naye kudala. Kahle kahle la umuntu okwenza inyoni umngani wakho. Ya, sengibonile nami. Mina ngibonga iqiniso lakho ukuthi egcineni ucinezile la wangitshela ukuthi kwenzakalani ngalokho ngibisilima. Ngithi ngizwana nomuntu kanti umuntu wenza into kanje. So wena sonke lesikhathi ayikho mhlawumbe into kade uyisola noma kade uyibona ukuthi umngani wakho uhambela ngemuva? Ayikho into kade ngiyisola i-1 kuphela. Ukuthi nje isikhathi esiningi bese ngasahlali naye. Kanti besihlezi sinaye izinto eziningi nje. Mengabe uthatha amahle uyomvalela kubo bengabi nankinga nalokho? Bengimbone umuntu kade engenankinga. But kodwa shothi ebazi ukuthi kwenzakalani. Ngoba egcineni mina bengithi mangabe thothi ngifonela amahle ngifuna umbona. Izinsuku ziqondana. Thothi amahle angikwazi ukumbona ngalelo suku. Nalo mjitha lo ngingambona athi ubhizi kumina. No amahle angitshela ukuthi ubhizi. Ixaye manje ukuthi qondana kanjani. Mhlambe amahle yini le kade ekwenza ukuthi ugcine ulale naye-ke wena? Izinto kade kusabisa ngazo ukuthi mhlawumbe uzomtshela umfowethu noma wena ubufuna ukuthi umfowethu lento aze ayizwe ngawe nawe ubusaba mhlawumbe? Ukuthi umngane wakhe beyangisabisa. Esho ukuthi uma nginqaba ukulala naye uzozama ngibonga amandla ukuthi mina naye sihlukane noma ambulale. Because vele baxolezi naye kulula ukuthi angamthola. So mina bekunzima for mina ukuthi ngikhulume ngoba bengagcina into errong. So njengamanje mfethu futhi wena nje uyoqeda manje ngobudlelwane bakho no-TK akuyena umngane wakho? Akuyena inyoka le. Ngeke ngithi umngane yabo. And u-TK wakwakutshela ukuthi wakwathandana no-Amahle njengoba uzozwa namhlanje? Lutho akaze angitshela. Ngiyathuka nje mina ukuzwa yonke lento engizwayo. Yo. So njengamanje Amahle after somtshelile iqiniso ubudlelwane benu ubona busazoqhubeka bufane noma kuzoba khona mhlawumbe ushintsho oluzoshintsha umfowethu esadigesta yonke lento eqeda ukwenzeka? Ubulindeleni noma ngithi ubulindeleni mhlambe ngokuzokhuluma iqiniso? Ababaningi abantu besifazane abakwazi ukuthi basho izinto ezikanje ukuthi
bona bebenza ukuthi but wena ube nesibindi sokuthi ukhulume into kanjalo. Ya into engenze ngikhulume nami ngoba ngiyamthanda umsholozi. Angifuni ukulahlekelwa yena. Ngibone kungcono ukuthi manje ngikhulume lento le because nami angidla ngisathandi ngithi into engingayithandi. So ubudliwa ilento udliwa nawe TK yo eish wethu ayikho enye indlela mfethu ukuthi nje uphume umngani wakho ufocuse kwi-relationship yakho ulungise izinto nomama mekuwukuthi uyakufila lokho enhlizweni yakho because asifuni la ezisho ukuthi sikwenzise into nawe ongekho phezulu ngayo mekuwukuthi wena uyakufila ukuthi niqhubeke nilungise izinto uphuma uphele ku-TK u-TK usekhombisile ukuthi akayena umngani wakho usekhombisile ukuthi uyinyoka kahle kahle ubebhizi nje ufana nenyoka kuthiwa yenzani esihlahleni Adam no-Eve because ubedla isithelo sabo. Yabona bafo ngikutshene ngiqinisa kona ubuhlungu kumina nayo amahlwiyazi ngeke kuvene kube lula ukuthi ngimxolele samele ngiphole nami enhliziyweni samele ngiphole angishayise nomoya ngiyicabange kahle nami lena akukho lula ukuthi ngi-understand vele ngiyamthanda amali but kodwa akangishayise nomoya nje ngibe right. So mengabe uthi akakushayise ngomoya uqonda ukuthini mfethu? Ngisafuna ukuthi ngibe right ngiyile nje anihlukani akakushayise ngomoya. Yeah. Kuloko kushayisa ngomoya mhlawumbe omunye umuntu uzoyibuza noma amahla ayibuza ukuthi ngalesikhathi kushayisa umoya kanjani akakufoneli noma niyafona kodwa akakuxini. Hayi angangixini. Safuna nje naye akazifunde ukuthi uba. Awungiyazazi ngisholozi. Kodwa mfethu yabo le ngane ibe honest kwena. Ikwazile ukuza la ikhulume nawe nakhona futhi ibonele ukuthi ayize phambi kwabantu ngoba mengabe nikhuluma nobabili mhlambe ningase nilimaza njengoba nawe uqala wavukula mfethu akulula mfethu ukwazi ukuthi kunomuntu okwenza inyoni nje ekhekhe plus yabo akukho vele lo. So yabo mfethu le ngane ibe nesibindi bakho yeza la yazokhuluma lento le ukuthi wena uyazi amanye amantombazane noma enye intombazane ibizoloke nje izenzele into yayo noma mhlambe uTK yaloke esula umlomo baze baqede ungazi lutho. So wenze njani uyamxolela umama impilo iqhubeke after kumnikeza ibreak? Ngimile into yami ngishilo kuyena ukuthi akangishayisa nomoya kancane. Ya ngihile nami kodwa uthando lwakhe lusasekhona. Yeah. Because yena uyakuveza ukuthi uyakuthanda uyakuveza nanokuthi uze weza la ngoba ubefuna ukuthi akukhombise ukuthi ukuthanda kanjani ukutshela nje. Ngiyamthanda ngeke ukumthanda. Ngiyamthanda kakhulu futhi amahle uyakuthanda umfokazi wami kodwa uthi ucela umnikeze isikhathi adigeste yonke lento eyenzakalile akudlula kuyena uaccepta nje kalula ukuthi ubeyitshela ukuthi esakhe kanti nomngani wakhe uyasithinta. Ngimnikeza isikhathi singakanani? Isikhathi esingakanani? lokho angikwazi uzozwa ngami masingibe right. Kodwa esingakuqinisekisa kona ukuthi uthando lwena aluphelile usho njalo bafangani. Ya aliphelile. Siyazithanda. Ngiyakuthanda yazi. Ngiyakuthanda. Bendiyi-one into engiyithanda kuwe ukuthi unekusasa une-future nami uyakwazi ungibonisa nami ey'ntweni ey-right ne-wrong. Ya and uneqiniso mancane mfethu amantombazane angenza lento eyenziwe u-Amahle. So mina Amahle ngikushayela izandla kakhulu ngalento eyenziwe. Abanye nje mhlambe bebengamyeka azabe isilimo mfowethu thola usikhona omunye umuntu owaziyo but yena akazi yabo ukuthi nje ube nesibindi sokuthi ubhale ukhulume ngale ndaba umqondo mfowethu siyabonga kakhulu ngalokho. Bonga mina kakhulu. Ngiyabonga. Mfethu ngiyazi mfethu kubuhlungu bafo kodwa-ke khona kubaba akugwinyeke mfethu uzame mase sowuhilile ubuyele kumuntu wakho weqiniso ngizama ukuthi niqhubeke nephambili. Mawuthi-ke nawe unomngani mhlawumbe ubhizi nentombi yakho nje uyitshela ukuthi umngani wakho
awuqala umbheke ngenye indlela. Nangu umfokazi wami ubengaboni lutho kanti uthi ikhe uyazitika. So nje awuzama ukuthi ucheck umngani wakho. Nabo labo male based labo. Intombi eno-male based nje izama ukuthi uyilungise ngenye indlela. Intombi meke yathi nje ino-male based awuzama ukuba ngenye indlela. Meke ukuthi umngani ukwazi ukwenza into enje kumngani wakhe. Hayi mina angazi ngempela. Abo nje namhlanje angazi nanokuthi ngisini kule episode because uyababona labantu bobabili bahard. Kodwa kungijabulisa kakhulu ukuthi-ke udadewethu ube neqiniso. Umfowethu useyinhlungwini kodwa-ke uzohila ungcono ulitsheliwe iqiniso. Khona abaney'ntombi zabo ey'dliwayo abanye abantu kodwa bazi. Mewukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo, thumelele i-email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Uma wenze njalo mhlawumbe kwi-episode elandelayo sobe sinawe khona la ekhaya ku-Umjolo Show. Uyithola khona la ku-YouTube. Igama lami nginguhlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Khona kuwumuncu kanje kodwa sivaleni ngomkhuleko sonke sigobe mase sithi uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele. Masihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi sizobe siphatheleni nanokuthi-ke sobe siphethe ubani. Mhlawumbe sobe siphethe wena. Siyabonga kakhulu ukubukela kwami.